Kuthuka abaningi owaziwa ngoqhube oyinazaretha egxeka uPhumlani Sibiya lona owashiswa nge-acid. Ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho mntana sekhaya ngicela ubambela. Siyawamukela kwi-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesi sikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Ukhuluma amazwi ahlabaya ahamba nesiyalo uqhube ezulu laphana enkundleni enkulu yaziwa ngo-TikTok ekhuluma-ke nensizwa abathi uPhumlani Sibiya. Ubesesho ukuqinisekisa ukuthi-ke kunomthelela nokuthi uyakhotha uPhumlani. Ngabe-ke ukube wayengakhothi ngabe akanayo enye inkinga efana nalena. Kanti-ke kufuneka siyikhumbule ezinye zezinto esisuke sizele emadolobheni. Mangabe-ke sizozama singarelax kakhulu, singabe sesiphumula kakhulu bese sithola nabantu besifazane ngendlela-ke engahlelekile. Ubese kuveza futhi ukuthi-ke into edale ukuthi agcina ayithole kule nkinga akuyona ingoba-ke wathemba kakhulu umuntu wesifazane ahlangana naye edolobheni. Kanti-ke noma ungathi uyamthemba umuntu, uthemba-ke umuntu obizwa ngonkosikazi wakho, noma-ke naye engabuye akugile, kodwa-ke kuyazwakala kwakhe ngoba-ke usuke usumlobolile. Ngaphandle nje kokumoshela isikhathi sakho uqhube wathi abantu abayeke ukuthi banake amantombazane bese emadrobheni bakhohlwe izinto abayizelayo. Ngaphandle nje kokumoshela isikhathi sakho mntana sekhaya ngiphathele ividiyo yakho ephelele-ke yakhe-ke uqhube echaza mayelana nalolu daba. Yazi khona iphutha okufanele ulwele ngayo yonke indlela ukuthi lingenzeki kuwe. Elake langehlela mina langishaya langiqeda nya empilweni. And baningi abafowethu abalinyazwe ileli iphutha leli. Iphutha lokuthi usuke ezweni lakini, uye eThekwini, uye eGoli, uye eCape Town, ufike lapha uqonywe. Ube nezintombi kuleyo ndawo, uhluleka ukulala wedwa emqashweni. Ubona ukuthi mawulele wedwa emqashweni akulungi. Ngcono uthola unondindo oyedwa ozolala naye. Yokushaya iqede lonke empilweni. Bafowethu abaningi balimele ukukhohlwa inhloso ngqangi yokuthi wawuyokwenzana eThekwini, wawuyokwenzana eStenga, wawuyokwenzana eMpangeni, wawuyokwenzana eBay, wawuyosebenza, awuyelanga onondindo. Omunye umuntu ufika lapha ajahe onondindwa egcina sekhohlwa ukuthi yini akayisukele ekhaya. Egcineni kosuku kunabafowethu esibangcwabile. Egcineni kosuku kunabafowethu ababoshiwe, uboshiswe intombazana. Yathi intombazana uyirepile kanti azange ayirepe babevumelene. Ngenxa ukuthi yabona lento yokukipita ayikazi ibe right. Leyo ukuthi nje ningalobolene bese nihlala ndawonye, nigcine senisuzelana, nenze yonke into uphawu nje. Yonke into nigcine sengathi nje nina niganene kanti aniganene. La nixabana khona kuba khona imiphumela engemihle yokubulalana, yokubophisana. So lento le mina ngangayibuka yangilimaza kakhulu empilweni yami. Lento ukuthi nje lento ukuthi mawumfana kufanele ulale mhlawumbe nokuba wakwaZulu-ke kwangishaya ngoba umuntu wakwaZulu ehlazo ozomthola kule lo muntu wesifazana. Akujwayelekile ukuthi umuntu wakwaZulu uzothi untshontshe inkomo, umuntu wakwaZulu ubulala abantu. Imvamisa nje umuntu wakwaZulu ubuthakathaka bakhe buka umuntu wesifazane, insila yakithi leyo esazoya esilweni siyokhuleka mhlawumbe ubayede ngabamba lenkone enkabi nje enkulu sigezwe nentondo lenkulu sigeze ngoba abantu bakwaZulu nje into yakithi nje abantu besifazane. Into ongeke uzisusa angazi isuswa kanjani. So lento iyalimaza kakhulu. Mina nje ungihlekela abantu besifazane bengibuthi kuyasangana lokho. So iyalimaza lento le kakhulu. Ngiphatheke kabi ngibuka kuFacebook emva kwezithombe zikabhuti lo kwaSibiya oshiswe isonakala sentombazane ngeacid waphela nya waba damaged. Ngibona amanye ama-comment amanye amantombazana abathakathi bekhomenta ukuthi ubenzeni yena ezeshiswe. Noma ngabe contact yenzile kodwa akayideserve le nto lebhlungu kangaka ukuthi ungagcina usuya ngisho etoilet usuku nesigubhu ulimala ngaphakathi yonke indawo ilimale ilinyazwa intombazana. Kuhlungu le noma ngabe wayenzeni and abantu ababuza lo mbuzo ukuthi wayenzeni yena. Ngizwile okunye ukuthi yabona ngoba intombazana meke yaba isifebe kusuke sekonakele man. Ngoba unembeza uqala mhla umuntu elahlekelwa ubuntombi bakhe engalotsholiwe evume ukulala lo muntu wesilisa engalotsholiwe. Intombi into aqhunyiswe agcina umuntu esehlela umndeni egcine esephuzutshwala. Lapho leyo ntombazana isingakubulala usathana.
uyabona umuntu okwazi ukubulala ingane nge-morning after pill, umuntu okwazi ukubulala ingane ngokuhlela, ubuyini-ke wena ungesiye nowakubo, ubuyini-ke wena mfowethu osukhohliwe ukuthi yini owayisukela kini ezweni lakini. Ngicela ungazwakali kabi, akufanele ukhohlwe into owayisukela kini njengoba ula eGoli uzozama impilo ukuthi kuvuke kini, hayi feba uzela ngomahosha edrobheni. Abantu abasilisa abaningi ugcine ngasondli ngisho kubi imshaya imqede lento yokuthi usukhohliwe ukuthi wasukunentshisekelo nogqozi nofuqufuqu lokuthi njengoba ngiye edrobheni nje ngiyofuna umsebenzi wasufika wafuna nefebe izokushaya ke lonto. Ninjalo nje nedidana lisabi niyalikhotha ngoba nayo into efika ishaye kakhulu abantu besilisa. So ngiphatheke kabi mangibona enye icomment enye intombazana ethi amadoda nawo ungazi nawo amadoda uthe amadoda nawo ungazi washise ngendlela adelela ngayo. Bafowethu bekufanele nifunde isifundo sokuthi nina insizwa kakhulukazi insizwa zakwaZulu bumbanani kuyekeni lokho kwakungenziwa obaba bethu. Singenza kanjani sikuyeke ngoba lento yokukhotha ithi iyafika akuyona selokho abantu nje baqala ukukhotha hayi konakala selokwaqa amaZulu nje lokho aqala ukukhotha nje hayi kona akusithuvuvu la ngaphandle. Ungabona umuntu ukuthi insizwa le noma ubona ukuthi hayi ubhuti lo noma umtshita lo kanti iphenti ithi engazilutho. Manje lento okufika lapha ngithi mawusukhipha into nentombazana awusezukisa ke imali ekhaya, usuzoyenza inzipho, uzoyenza inwele lentombazana, isizokondliwa intombazane iqala kancane ukujwayela amasimba, kancane kancuwe. Ithi maye kuvakashela ihlala iviki lonke, iqala ihlala iweekend yonke, ihambe ngomsombuluko, hambe ihlala iviki lonke, igcina ihlala inyanga yonke. Uyabona maka wayongena enqenze intombazane ngobuso, cha indaba yakhe iphelile. Ya uvela ube nje futhi nina nothuvu seningabudla nina ngoba okunye kuthi ke hawu phela bethu ba clean. Kusho ukuthini ukuthi ba clean? Shuthi wena mawufica i-toilet seat iwashiwe iclean ungakufaka ukudla phakathi udle khona la kungena khona amasimba ngoba uthi i-clean i-toilet seat. Intombazane noma ngaba namathanga abomvu noma ingaba nezinqephu iphuzela uboya ibe namathanga aphuphuzela uboya kodwa lokho akusho ukuthi ikhotha ngoba khona izinto ezigcina eyiphumayo kuba abantu besifazane. Lokho kuyeke lokho ukuthi wena uyazelaphi leyo nto leyo wasazi kangaka indaba zabantu besifazane kuyagula lokho. Mina ngcono wena waze eyibindini ngasilakho wena wasibindi wazingingila wena uyazi ukuthi uyayeka zonke lezi ndawo kunendawo ukusuka la eswini kaphezulu kunendawo nje ezimuntu esifazane othi mawusuthinte zona kuphelele. Manje wena awufaki indololwane lapha ungeni la ngehlombe uyongena ngekhanda ukhetha ukuyongena ngekhanda uyofaka umlomo uphuma usuchotha ngoba uyisilima yabo. Manje bekise kulento yokuthi ithi le ntombazana singaze siwashise nawo amadoda ngendlela adelela ngayo. Neza ukuthi kunempi la wena uthola intombazana kanti awuboni uhlangane nomthakathi uhlangane nesigila mkhuba okudala sihaqe ngamadoda uthi uthola intombi wena kanti uthola usathane osuwahlukunyezwa amadoda osune hostility towards abantu besilisa ngoba nayo indoda yamhlukumeza leyamgquzula umqholiso. Manje mayehlangana nawe ukhipha anger yakhe ne-exasperation uyikhiphela kuwe manje kodwa wena wenze lutho. Yini ukhohlwe ukuthi wasukelani kini? Nayinto eshaya thina abantu besilisa ukukhohlwa. Njengoba ngiseGoli ngazokwenzani, njengoba ngiseThekwini ngazokwenzani eThekwini, ikhaya lakithi lifile yabo. So manje intombazane iqala ikujwayela amasimba ngokuthi yenze njani bese iqala uyikhotha. Ngithi uyikhotha ibona ukuthi uyangikhotha lo itawu alisabithithela lo muntu ungothithi umfana njalo ngothithi besibona ukuthi hayi iphenti leli iyothi gcina ihlale la ebusweni ngezinqa ngayo yonke into. Hawu sekuphelile ke ngoba yini uyisilima uxekisa nje inkebelelo yomlomo yamahala ngoba nazi lutho yabo wakhotha nje umuzwa wakhe nisufile
Yabo. Ngakho intombazane mayisithola ukuthi ngoba wena uyenzela konke, ngoba nizilima la nifike nibe zilima khona. Ukuthandana nentombazane usuyenzela konke ngathi makoti wakho. Ayiganile uyilobolile kodwa usuyenzela yonke. Mayisithola ukuthi wena usuyayijolela noma usufuna ukuyala. Okanye izofuna uqala ilale nawe bese uthi uyidlongilile ihambe yokubophisa. Mayihluleke lapha izokubulala noma izokwenza into ebuhlungu. Izokwenza into ebuhlungu ukuze ibhodle la ngaphakathi ngoba igqishelela ngithi ubundindwa. Ubundindwa abanye bafowethu kufela nje ukuthi wathandana nonondindwa. Lo nondindwa kade wawusugilwa. Manje mawubona umuntu wesilisa ubona isitha. Uyabo? Bafowethu khethani intombi, khetha intombi. Uma usokufuna intombi ezobatshazwa abantu. Kanti ngoba omunye intombazana nje igila imkhuba nje ngoba isikubonile ukuthi wena uphansi, umuntu ophansi yona iphezulu. Akufanele umuntu wesifazane abe hyper akwedlule wena. Yabo? So ngiyadabuka kakhulu ngalento ehlela umfowethu. Ayimfowethu ngiyakudabukela kakhulu ngoba kwasibindi nje sekuthi intombazane ifika isithi ngikuphathela ichibi chatha. Nawe ulithatha uyongena uyochatha. Lokho kukhombisa ukuthi usurelaxe kakhulu, yabo. Umuntu ongarelaxa kuye umakoti wakho. Naye ngakugila futhi mayithanda kodwa umakoti wakho hayi intombi urelaxe nje kuyo. Amfoka sibiya. uNkulunkulu kodwa uzokukhumbula mfowethu. Le ntombazane iyokujezela lokho hayi la emhlabeni kwelizayo. Nalabo ababeyilekelela bayokujezela lokho abakwenze.